Athi noma ngithi ngiyazama ngikhanda uthando ngenza uthando wena uyangibalekela wena njalo uhlala ngokungijikela wemali ngakwenzani mina wena. Hey, sanibonani bafowethu. Athi angibingelele zonke izinsizwa ey'ngomahlalela kuyisikhathi saDisemba, size esikhathini saDisemba. Hey, sanibonani bababhemu. Hey, ngizwile. Kunzima ungabi namali, kunzima ukudlala ekhaya ungasebenzi. Seyidilekile lezi nsizwa lezi, seyigezile lezi zinto lezi, seyinukelwa kabi ngumhlaba, seyigaxa amathawula zona lezi zinto lezi ey'ngamabhinqa. Hey, ngempela soba yini nezingasebenzi. Awe mame. Awubuke nje, ubuke lokhu ngasoba yini ngempela. Soba yini ngempela ngoba izinto zonke seyidura. Abanye bethu sisebakhaya sisebenzi, siyabhema nokubhema, sobhemani kulo Disemba. Umsebenzi nginqabile. Nimbonile ukuthi ulamaphosa wenzeni. Nimbonile ulamaphosa wenzeni. Ngikhathi kuyigema lakhe. Futhi ngiyicika akunandaba naleyo nto leyo. Phela nami ngiphile emhlabeni wakho eSouth Africa. Ayikho into futhi engisabayo. Wathi ungizwe singasabi. Hey, wanitshele nje ngempela sizoba yini wemabhinqa athandayo kuba ngamabhinqa ungasebenzi. Hey wemadoda, hayi kulikhulu ngiyanitshela, hayi kulikhulu bafana bakithi. Kodwa ngibona ngabo ukuthi ndoda ngazi nje ngokuphinde namhlanje.